Njengoba nje bakwethu nje avele nje avuke nje adla amathambo kwi-Sunday. And futhi ngama-Sunday mina ngiyazithandela bakwethu ucansi. Kuyadiphenda ukuthi oluphi ucansi noma oluphi noma elinjani, limnyama limhlophe, ngiyasicelela nje ucansi. Ke sila kule ndaba yamathambo-ke kodwa amathambo indlela amnandi ngawo njengoba nje ngiyangibona nje yazibonela nje into zami nje lezi ucansi ngiyalithanda. Every Sunday ngicela ningilethele ucansi, ukushiyana kumba ukuthi ningilethele ucansi, ngiyalithanda kakhulu. Yabo leli ngalishiyela umakhulu leli, ngishiyela umakhulu. Amathamba ningawanaki uma wafuna kodwa ngizokunika nawo, kodwa nje ucansi leli ngishiyela umakhulu. Ucansi leli ningilethele ucansi noma uhlalaphi, noma uhlala leSuthu, uhlalaphi kodwa noma nje ungilethele ucansi uqedile ucansi. Ngicela nje i-support yenu ngiyicela, yabona nje nilethe ucansi noma uhlalaphi ude Thekwini iGoli lethe nje ucansi nangamathamba ami bakwethu. Okhona wafunayo azathola kusasa.